Abakhulume labathi umndeni, bathi lo mndeni awusiwo umndeni, kuphila kwemndeni kubona ngilabaphilako. Ngani kuphila ukuphila nakukhona lokuphilako emndenini. Mina sengakhalela wona emaphilisi ngoba leli engiwanathako lathi nzibalisa lokhu lokucedza ngewami umphefumulo. Sekwaliswana ne-ami emasotsha nami sengifuna kuba lisotsha lekuphila kwami. Impela sengifuna kuba liphilisi lekulapha imiphefumulo. Ekhathi sekujuleni kwanembeza ngiphekehle nembeza ngekujula kwemcondo ngifuna kubona ukuthi laba labacabanga ukuthi bahlakaniphile empilweni basafuna nikunatha leli philisi lekuphila. Khumbula uma uphila emkhulekweni uyakhula, ukhumbule ukuthi umdali uyaphila. Ngakho bamba sakho isandla usibambele losemazulwini ngoba leli zulu leli lidzinga labatawukhala ngemthandazo nangemadvolo baguce. Ngani phela basho kona bathi umntwana longakhali ufele embelekweni. Yami imbeleko yathathwa nguye lowo mfati wakamakhelwane lokwathi ngekutshalwa kwami ngembese wathatha yonke ingubo yami wayembulela le le emadvwaleni. Namhlanje ngilila esikanandi isililo ngoba Nandi wakhala akhalela inhlupheko yakusasa athi mina sengidinga kudla kwaphela, impela bese ngikudla ngeluthi lokudla kwayo lonhlupheko. Hayi, angikwadi kuchaza lokuningi, ngikushiya kubosonkondlo labaphilako. Lady T baphinze, mina ngidawuthula. Kuhlupheka kwami kwenta abathakathi baginga. Kube kuthiwa le mpilo lengiyiphila lamuhla ngatikhethela, ngibone kubona ukuthi bengakhetha leli engiyiphila lamuhla. Kule yami impilo likadileletiwe. Alikagcini-ke lapho senze natakhela indlaka nokusho idabula isitofu khona lapho nje. Kuthiwa angikhulume, ngakho-ke ngidawukhuluma ingani ngoba kuvuma ngithule. Kulesinye isikhathi ngiva ngathi uNkulunkulu akekho kanye nami. Ngiva ngathi ngidimoshela isikhathi ngalokhu ngidumisa yena. Kodwa nangalinye lemalanga kwendeka imicabango ikuyishiya indzawo yami. Ingani angicabanga kumlahla lo Nkulunkulu, kusho kufika emagama asho ngilive elincane athi bhekise emehlakhe entsabeni ngoba lisito lakho litawuvela khona. Caca kona-ke ukuthi ithemba lisekhona. Titha tijabulile, tititshela ukuthi kuphelile ngale yami impilo kanti ningakwati ukuthi ningidumisa uNkulunkulu ucobo. Kanti nalabo lababukisa ngekuhlupha kwami bekumele bakwati ukuthi uNkulunkulu uthina sabusisa bese kuba ngathi uyabukisa.